Nakuphi ngijuluka, nakuphi ngicacazela, ngitatazela umntana aphefumula aphelelwa umphefumulo. Sharp Chomisa nendlebe ngikunika indaba. I hope my mom doesn't see this video ngoba uzothi ungijwayeza yini thatha indaba zala endlini. Ungijwayeza yini? I hope my neighbors don't see this video because Sharp nendlebe ngikunika indaba bekunomakhelwane gogo. Uthanda yabona estradini senu lo muzi lo uthandwa abantwana and kuhlala ugogo kuhlezi kugcwele lapha Sharp mama mahlezi athi nifunani kulo muzi lo like yini niyibeke lapha kulo muzi lo ha mama siyadlala ugogo kabanibani hlezi agcoka iduku eli1 I hope my neighbors don't see this video yo hlezi agcoka iduku eli1 ugogo uyangunderstand Sharp mama nifunani kulo gogo ha mama siyadlala nabanye abantwana ntontontonton athula mama mathi hayi bantwana labo Sharp Choma ngelinye ilanga it was cloud vele ma cloud kulomuzi lo yahlezi kubasiyo kunesitofu esikhulu angithi yababona abagogo bathanda le itofu lezi ezikhulu lezi yini ama angasi yeah Chomi should see that day bekubasiwe makubasiwe siyagcoka vele ekhaya mama miyabuza niyaphi kuyabantu sithi hayi mama siyodlala kagogo bani khabo bani yaba mama matho ningadli nolwazi manifika lapha kulomuzi lo yaningadli kamu manifika lapha ningadli I wish my little sister was here to confirm this story Sharp sithi angeke sidle mama sekuthembisa angeke size sidle sihambe chongo masihamba seka gogo masifika ugogo upheka istampu namabhontshisi kucwele as always abantwana babumakhelwane bakhona ugogo vele uyaphakela vele uyasinika ama plate esandleni abantwana bakhe bayaphakela kunika ama plate esandleni yabo umama mathi ungalithatha iplate abakunika lona esandleni akuphakelwe babeka ukudla etafuleni basukume nabe nothatha ukudla everywhere you go even nakuma cousin neseyihlobeni nakuphi Sharp Choma basinika ukudla esandleni ha abanye abantwana bayadla guys we can't say no because what do you mean special ngani thina sizothi no Sharp Choma sithatha ukudla sidle sinabantwana sekhaya siyabheka anginyomfanga ngaphinda ngaqala amanye amabhontshisi uyangazi ngathi ngicela amanye amnandi kabi Sharp same vele sekhaya sinokama masama sekhaya gazi ngiyashiselwa ngiyasha like ngithe the weather was cloudy ngiyashisa ngikhumula ijacket ngikubona so ekhaya kithi masibuya like baba makabuya emsebenzini wonke umuntu abuyile esikoleni nani sibuyile ukudlala ku round we-stove siyahlala we catch up about our days no that day sisinolwazi uhamba wembedeni ngizwa ngathi ngenwa yi-flu man like ngiyasha ngiyachula ngene embedeni Chomi umama masinolwazi right athi ukama ya mama ulwazi right net uyothola ukuthi ukhathele nje because besidlala kakhulu kagogo bani Sharp Choma ubusuku bonke angilalanga ngiyagucuka guys yabo mazongenwa yi-flu uyavaleka ngiyagucuka mina embedeni I'm not comfortable Sharp ngiyasha vele ubusuku bonke kusasa kuseni sis mama masumntana lakushaba 12 umntana makavukanga ulwazi ngabo 8 uvukile ulwazi uyagcoka ufuna ke estradini ngabo 8 ngiyasha ngisaba nokukhuluma ngisaba nokumtshela mama meze ekamareni vula ingubo makathi umntana uyancinca ujuluka uyancinca asilwazi yini mama ngazi uphethwe yi-flu like that's what I'm thinking because all the time mangiphathwa yi-flu angiba weak ngicabanga ukuthi ngiphethwe yi-flu asiserious ngithi ya mama azayi man i-flu lekwenza so ngithi ya azigayi mama traditional healer phela leya azigayi mama mathi phuza la abiz so mangiphuza whatever that I was drinking ngiyahlanza cho mama mathi ndleni lani buya khona izolo nidle ngithi mama ngidlanga lani buya khona izolo nidleni mama angidlanga kamkhelo woza la ndibhandi lani buya khona izolo ninolwazi endleni mama ngisho yena ulwazi uthe mina sidle istampu namabhontshisi ngoba abanye abantwana bebadla mama mazanga understand ibhande ngishaya ngigula asangithi ningadli angishaye mama angishaye ngigula asinakaceda ukungishaya wathi yabo lento engizokwenza manje yona ngizokwenza yona mawuqeda ngifuna uhambe uye kugogo wakho ngisho gogo wakho uye kugogo wakho umtshela ukuthi hayi ebantwaneni bami angangijwayeli kabi mina umtshela ukuthi ngitshose angiphinda lalela bese sishintsha nendlela bese singayisiyodlala kulomuzi loyo bese sidlala estradini umama mbika sekashechecka masithi siyaphuma siyodlala umama mbese kahlolo ukuthi ndodla angiphindanga asitshela ukuthi ntshintshe indlela noma nesikoleni nashintsha indlela nisihambe so yathi gogo uthi mama mcela ungamjwayeli ka since that day gogo azangiphinda ngibheke emehlweni since that day ugogo azangaphinde angibheke emehlweni akasezi nasekhaya nokuzobulisa phela umuntu ukuthi makadlula yena ekhaya kithi uyabulisa umuntu ukuthi yena makayipompini kithi uyaphindanga